size ngalo ukuthi size ngani mntakama usivashele ngani namhlanje namhlanje ngizonixoxela ngestory sami ukuthi ngangena kanjani ku-Illuminati. So njengoba ngenza music njena kunzima ko-entertainment nokuthi ube well known na ukuthi ufeza wakho amaphupho, so ngangena ku-Illuminati, and then one of the guys oku-music who-producer introduced me to the Secret Society. Ngangena kuyona, and then now at first azange bangitshela ukuthi kuzohamba ngicine ngisacrifice ngomntwana because I have 2 kids, and then kwadingeka ukuthi kudingeka igazi lomntanami. At that time I was forced ukuthi okay ngizama uncenga, but ukuncenga kwami kwaba yinto nje ephelelayo. So njengoba sengizela ku Black Life because ngiyabona lento yangidla, umntanami washona oqala, right now ufuna ukuthi ngisacrifice ngomntana wami wesibili. So impilo yami is very very hard right now, angazi ngayichaza kanjani. Imvamisa mntakama xolisa nje ukubuyisela emuva ngoba uyayikhuluma lento. Imvamisa thina sinokwazi amagama kodwa into exactly singayazi ukuthi iyini, into esebenza kanjani, makwenze njani. Mhlawumbe uthatha ubeke omunye ababukeli bethu lapha ekhaya ohlelo ofuna ukwazi ukuthi what is Illuminati? Okay, Illuminati is satanic kahle ngayibiza kanjalo because it's where you sacrifice with your soul, but bagcina sebefuna igazi. So speaking of blood, ila befuna khona ukuthi ugcine ubulale one of the family members, and not just one of the family members, kusuke kufuneka umuntu omthandayo kunabo bonke abantu. Into operator kanjani? Operator ngobusuku, operator ngemini, isebenza kanjani lento le Illuminati? Like normally ijayela ukuthi be esebusuku kahle because that's where usathanda ethola khona ama opportunities, especially abantu bayathanda nokuthi baye kundleni zotshwala where labajabulisa khona. So that's where akwazi khona ukuthi azingenele bona bonke labo bantu labo, but depending ukuthi ngathini ungene kanjani kumuntu. Yeah. So wena side lakho njengomuntu ke obuya deep kulento oyazi kangcono kunathi sonke la, ibisipana kanjani kuwena, usipana kanjani ngayo? Ixhumana kanjani lento nomusic wakho lo ufuna ukhuphuke phezulu, ikusiza kanjani, wenza njani? Okay. Ngangena because ngifuna ifame. Yeah. And also as I did mention ukuthi lento entertainment inzima ukuthi ube popular. So ngangena kanjalo, I was struggling go music kungenzeke la, ngibona kahle ukuthi there's no way forward lana, and then I had to ukuthi ngithathe isinyathelo ngo music. Okay, thatha thina kusubuyisela back, uqala music njengentokazi, uqala uneminyaka emingaki, yini enhle wayibona ngo music, and uqala kwakho music inhloso yakho kokuyini? Uqala kwami music ngizoqala from primary because I was singing lead in a choir. And then ngokukhula ke and then I just realized ukuthi uhambe esikoleni ufunde college, mawubuye college, and then imsebenzi ayikho because imsebenzi ayikho. And then ngabona ukuthi you know what, since ngikuthanda vele ekhaya kuyakholwa kakhulu. So ngangenela e-studio, there was omunye umfana nje ngambona esontweni, and then wangi-introduce e-studio sakhe, ngangena kanjalo ku music. Now ufika kanjani ekuthenini noma ke sibheka ama challenges ala uqala khona umculo, then nama challenges owabona manje njengoba usuku lento ye-Illuminati, umehluko between wona yini ekulidele ekutheni ukhethe Illuminati then ukusebenzisa system oyisebenzisa before? There's a huge difference. Yabo ngalesikhathi leso usaxakekile uyayufisa ukuthi you know what, I'll do anything to get there. But when you're there kunama challenges and sacrifices akhona lapho ukuthi ube right, because ukuba nemali it's something okumele ukuthi uyisacrificeele ukuthi ube nemali. So speaking of sacrifice, akekho umuntu ongavuma ukuthi nje ngingavele ngifelwe ingane just to gain money and fame. So it's something traumatizayo kahle of which angeke ukwazi ukuphila nayo, ngeke ukwazi ukuphila ngayo. Ubani ukintroduce kulento, and Mike introduce kulento Illuminati kukhona nosubabonile nabangaphambi kwakho abayisebenzisa abaphumelelayo, bayakhuluma nawe bakutshela ukuthi imigudu yala ithini noma ubona nawe ngoba usufikile? Yeah, there are people, but one of abantu abangi-introducer
usanda kuphuma yona ke khona because kuyakwazi ukuthi kuphume ukuthi how nami ngikulowo mgudu lo ukuthi ngifuna kona ukuthi ngiphume. Akhona amanye ama-artist owaziyo adumile esingebale magama owazi ukuthi akuyona lento Definitely. Yeah, akhona. Kusiza kanjani kwenzakalani kuona njengamanje mangahle nje uthi fahla lapha nalapha? They're wealthy banemali. They driving sport cars abanye engibaziyo. They have like everything. Yeah, you can have everything but inkinga iba sekuthaneni wena masusu wedwa endlini. That's where yonke lento yenzeka ibuya and you have to face it. So asingene kuwe ke wena unani since wajoina Illuminati? Okay, beside lento ukuthi manje suwarishekile uyakhala ukuthi bafuna yakho nani unani manje njengamanje yini uachievile since? Okay, right now I have cars, nginomuzi, like I have everything because lezo zinto lezo ngangenazo ngingakangena Illuminati. So I have lezi zinto lezi because ngangene khona. So before ubu struggle ama gig uke washo njani? Yeah, I was also struggling with gigs. Even abantu ababelalela umculo wami, I was not even famous ngaleyo ndlela, but now yonke into ihamba kahle. Do you think umculo wakho mnandi noma mhlawumbe usewenziwa ukuthi uvelwe yakho uyathakatha ku-Illuminati? Like I wouldn't say umculo wami mumbi because ngiyawenza ngithi. Yeah. So nami ngizibona ngazi ukuthi vele ngiyawenza umusic because lento yomusic vele idinga ukuthi wazi umuntu opopular ngithi for you to get there. Vele kunzima ukuyiphusha when it comes to ukwenza umusic ufuna ukuba right empilweni. It just take time. Futhi lezi zinto ze entertainment vele zithatha isikhathi. Yazi into eyenza ngibuza lokho mntama ukuthi we have abaculi abayinqwaba la ngaphandle bakhipha ingoma now and then kodwa uthi uyayisa ingoma hayi man. Kodwa still mangene stage na kunalento leyo ibuzwayo ubona ukuthi abantu bonke bayahlanya. So now yona into oyidinga ukuthi anything wayikhipha nje vele kuhlanyithe kuba umalumekazi wetheko. Yeah, as artists sonke sifisa leyo into leyo ukuthi once you release a song ivele ithi boom ingoma ibe viral nje. And also kwenzela imali phela because umsebenza ngithi. Yeah. So ngaphandle komntwana akho sedingeka manje yini enyadu yenza before bafuna umntwana? There's nothing actually. Not to mention umntwana wami ongasacrifice ngayo. Only sacrifices with umntwana wami kuphela. Wako sacrifice ngomntwana? Yeah, because I did mention ukuthi I have 2 kids. Okay. Yeah. So now and then I'm only left with so that's what is stressing me and I want to pull out. Ukuthi ngeke ukuzokhuluma ngegazi and into eziningi. Igazi kanjani? There is a ritual eyenziwayo uma ngabe uzoqala ngithi. And then we are humble attender esontweni la khona. There's a church, there's a Bible, there's everything. Okay. And then lapho ke that's where uphuziswa khona igazi. So lelo gazi lela awulazi ukuthi elani. And akufunakala ukuthi wazi ukuthi elani. Sure. Abantu abathwasayo sisibane isikhathi ukuthi mhlawumbe uzohlala emzini nomuntu unyaka wonke iminyaka emibili inyanga lapha kule yenu maniqiniswa nikezwa lobuthakathi mhla isikhathi singakanani? We are attender like unesikhathi so attender ngaso inkonzo yakhona. And then isonto lakhona takes about 4 hours. Yeah. Because there's a Bible ofana ukuthi ufunde ulazi. Yeah. Lifana nelesonto nje. Lifana nelesonto nalo but elanga la lona. Sure. So asingena inkingeni yakho ke njengamanje ubukwa inyanga lapha ubukwa umthandazo ubukwa isangoma ubukwa inomba umuntu ongaba nosizo angahlavele ngalo usukhala ngani njengamanje? Engakusho kuba bukele emakhaya is that ungayifisi into ezokunikeza inkinga phambili ungahaleli impilo engcono egcineni uzoba nenkinga. That I can say because njengamanje I'm struggling even to sleep. Angikwazi ukulala. Lo bebuyile befuna lengane. Yeah. What about music wakho, career yakho if ungafuni ukwenza lento awusabi ukuthi uzogqoma ngeqolo phansi? I know that. I know ukuthi vele uma ngabe ngiphuma ku-Illuminati yonke into izongiphelela. Because awukwazi phela ukuthi izinto lezi ade nginazo ngiphinde ngikwazi ukuthi ngibe nazo. Yeah. Sisoma sibonga isikhathi sakho mhlambe elakho lokugcina kubantu abasha njengawe abaqala umusic uthini ukubayala kwakho nokubaxwayisa intweni abahlabezana nazo endleleni? Okay, engakusho kubantu abanamaphupho ukuthi yonke into iqhamuka kaNkulunkulu and uyalinda
until into yakho iziphumelele.